Ma. Kwenzakalani la? Hayi ngithengile mina ngiyabekwa nje induna ibizobeka mina. Ma. Bheki, wena ubona ukuthi kwenzakalani la? Akwenzeki lutho. Akwenzeki lutho. Ngibona kukhona ngisho nanenduna. Ningangitsheli ukuthi senidayise ngendawo la. Pho kunani uma sidayisa indawo ebheki? Silambile, angisosifakela ngemali, silambile. Sifuna ukuthenga Ma, ma, usuma wena. Ngingayidayisa kanjani indawo yami ngaphandle kwemvumo yami? Asidinge imvumo yakho ebheki ukuthi sidayise le ndawo le. Indawo kababa yonke le, yonke le. Ma usihlamba bewungazi bhuti. Oh. Okay. Cha. Kulungile ke. Mntaka ma. Mntakagcwabe. Kusuka namhlanje usuyinhloko yalomuzi sengehlela ngezasi. Ngiyakugcoba sisi. Ngiyakugcoba usuyinhloko yabona mengikubona mina wena ngiyakhothama. Ngiyakugcoba sengiyahamba. Ke ngiphinde ngubuke kowami umcondo lekhaya. Ngeke ngiphinde. Makhoza qoqa wonke amasakane ethu. Siyahamba lekhaya. Sihamba Makhoza, sihamba. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Izinto zenza kimi ade ngizalwa nguwe. Ah, izinto zenza kimi athi angiyena wakhe. Ngenkathi nguye ngilale ngadli nokhu ehambe nawo uma bengazi yazi lento yengizagcisa ngali engani nguye. Ngigcina sengibuza imibuzo eminingi ukuthi igama elithi mama lisho ukuthini eminingi. Uyoba nini ngidlala le ndoda engibiza ngobaba? Uyoba nini ngidlala le ndoda engibiza ngobaba? Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Wena noma wawungivisa ekuseni ngovivi usumbhekelile ukudla kwami ngovivi hlala ungikhulekela ukuthi ngisinde ngozini ukuthi isifiso sakho futhi Ngisasazi. Ize abazela amavovo gcwabe. Uyaphila? Ngiyaphila gogo. Awu, hawu, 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 ngiyabonga mntanami. Hawu, iTheku lonke selilapha. Hawu, kodwa niyaphila nje ndodana. Hawu siyaphila ma siyaphila nkosi yami. Ninjani? Usheleni. Ah, siyabonga. Hayi siyaphila ma. Sele kuyagcina nje ngecece. Nasala kahle kodwa. Ah mntanami hayi asibonanga lutho nje. Asibonanga lutho noluncane. Sasala kahle impela. No siyabonga ma. Yebo ma. Woza mntanami wozophakela umfowenu nomakhothi bo. Awu ngeke ma. Umuntu akaqala ayoshintsha. Hayi. Yashisa lezi zinto engizigqokile. Makhoza. Yebo ma. Ngicela uyongibhekela nje izinto ezipholile. Umuntu akashawa umoya. Asengisekhaya manje. Lezi zila. Makhoza nawe ufuna ukushintsha. Ngisancela gogo. Ushintsha. Uyakufudumala lokho. Woza mama. Ngizohamba ma. Yebo mntanami ngiyakubiza. Awuphakele phela umakhothi bo nendodana yami bo ukudla bo. Hayi bo ma. Kanti nento afike nami sizophinda phakathi sina futhi ukuthi. Hayi bo mntanami. Ungakusho kanjani lokho kubhuti wakho? Hayi uzomphakela umkakhe. Hayi bo ngeke mntanami ngeke. Ayikwazi ukwenzeka leyo nto. Angiyenzi kodwa mina leyo. Hayi bo. Kanti ngakufundisa yiphi ingane? Ngakhulisa yiphi ingane? Awusakwazi manje ukuphakela umfowenu nomakhothi baphuma kude kangaka. Unesidina kami nje lo. Sala kwafika nje empeleni yakho ukuthi ubudasa senze izinto ngendlela ekuyiyona. Ngimfuni kabi nje. Soziphakela ungasikhathi mina. Hayi bo. Uzomphakela unomfazi azofika nomfazi. Hayi bo mntanami ngithe phakela umakoti nobhuti wakho. Angiyenzi loo nto mina singoqhubeka kade ngiyenza. Mamish. Umoya nesekhaya. Awu. Wema. Ngoba uthe uzamambo akasilungisele ukudla. Kube kwenzakalani? Ayi mntanami. Khona busy ngakho. Khona la ngisangithume khona. Hawu ma uthi ngisale sivikusiza ngisho. Cha ngeke mntanami ngeke mntanami ngeke ngikuvume lokho. Ngisenazo izandla ngizokunenzela ukudla. Khuleka nje khuleka hlalani phansi. Koqala ngiphuma kude kabi. Benihambe ngihamba ngamatekisi yonke le ndawo kusuka le eThekwini ize ngapha. Khuleka mntanami cha angifuni nje ukuthi umakoti wami ngiyamgqilaza lutho lutho ngisekhona nje mntanami izandla nje zikhona ngisaphila nje mntanami khulekani khulekani ngizonenzela nje ukudla. mfowaba ukuthi isithembiso sami awusikhohlwanga. Hawu. Ungabingeleli ngisho ubingelele nje. Uzubhizi ungikhumbuza ngeyithembiso. Liyasebenza kodwa ikhanda lakho ukhethile. Liyasebenza. Sanibona bhuti, nawe makoti. Sawubona sisi, unjani? Ngiyaphila njani? Hayi siyaphila nasalukhulu. Sengibingelele uyajabula? Ya. Ngiyajabula benze kahle. Manje awusho-ke yini leyo ukuthi angikhohliwe? Amateku ubhuti wangithembisa wona kanolwazi. Amateka nolwazi. Oh, amateka nolwazi mthanami. Amalini manje lawo mateka? Hawu 300 rand kuphela. Hawu, 300 rand. Imali engaka? Ingane encane kangaka? Hawu nolwazi encane kabi. Shuthi othe no-15 years obegqoka iteki la 1500 kwamina engaligqoki. Futhi ngiyabona nje ngisoze ngaligqoka lelo teki. Hawu kahleni bobhuti. Ngampela ngempela ngo-300 rand sengase nje impela ngquze kwinhlazi ngibheke phezulu ngo-300 rand nje kuphela. Hawu kahleni. Sasho isigqili sakodwa. Yazi isigqili sakomavovo. Unawo 300 rand khethini? Unawo 300 rand ngamanje. Hayi. Akanawo. La mntakama. Mina umshana wami ngizomthengela nje amateki. Futhi lowo ngeke ube inkinga. Ngizomthengela amateki 150. Amateki 150. Semncane kabi umshana wami. So ngisona simthengela amateki emali enkulu la athi esuka bevele emshiye ngoba phela uyakhula. So bese senza nini? Ngithengela nje amateki 150 injalo nje ayijiki uma kuyajika iyashayisa. Iyashayisa. Ayijiki. Hayi cha. Ngiyakuzwa lokho ukuthi. Hayi, 300 rand nje. Sengathi ngempela nje. Gquza ukuthi hayi ngo-300 rand. Ngizokosikazi umntu kamama akanawo kodwa. U-300 rand. Wezamama. Hey. Hayi bani. Hayibo. Bangizeba kade ngimemeza. Wesisi. Awutshele mina yini ekwenza umqubalala lana ngoba phela kufanele ningabe uhleli nomfazi kamfowenu ngale khishini nobhuti wakho. Hayibo, awungiyeke ngalawo mina ngibafuni kabi nje. Futhi kubuye kwangowami nje ngaba basafiki ngisho la ekhaya. Awazi futhi ukuthi abawuthengi ngani umuzi wabo eThekwini badlalela eThekwini basiyeke ngesicefe. Habe. Manje ucabanga ukuthi ukuthenga umuzi kuzokwenza muphi umehluko kubona? Kwaphela ikubo lelo bhuti ukuthi unomuzi noma akanawo umuzi ngeke uze kushintshe usise ekhaya la. Futhi uyazi uyangixaka wona dadewethu uma ngabe uzokhuluma kanjalo ube umdala. Ngoba wazi kahle ukuthi ubaba njengoba engasekho nje la ekhaya. Ubhuti phela sekuyiyona inhloko yethu. Ngiyavuma-ke impela ubeyona inhloko yale khaya. Singakafiki lesa sipawupete sakhe ahleli naso ngale. Imali wenguwe. Uba manje sipawupete. Umkamfowenu undowo. Hey bo. Awukungitshele nje. Elokhu nje kwafika nje leyo mfazi wobovu empilweni kamfowethu yini nje sakombani asenzela yona. Elokhu nje kwafika nje lo popo nje empilweni kamfowethu akasenzeli lutho. Awusho wagcina nini-ke kona ukumbona-ke sasebashana bakhe bayisa olwandle-ke elokhu kwafika lo nonkiloyi wakhe wamfazi. Dadewethu amagama amaningi kangaka opopo nonkilo yipawupete amagama. Angibafuni nje. Kodwa nkosi yami engathiwa kangena la kungathiwani? Hayi kodwa-ke ngale kokuhleka-ke nje. Hayi kona uqinisile. Ya njengoba ngikumemeza nje ngiphuma ngale khishini ubhuti omdala uyongithembisa amateki anolwazi. Uthini manje? Uthi u-300 rand mkhulu usekhuluma kwaze wacishe waqhuma ihlazuko waqhuma ngisho uthayela uno-300 rand mkhulu kabi uzothenga yena amateki ka-150 sengiyayivuma le nto oyishoyo. Uyayibona le nto ade ngisho kwani? Hayi, ngiyayibona. Ah, asalungile. Elokhu kufika nje lo mfazi asalungile. Ya uyena lo sifuyele ney'nkinga. Eyi bo. Hayi. Upopo. Hawu, sisi mama. Ushukela wukho la ekhaya? Phela njengoba ungekho lapha esitsheni kusho kwenza wukho. Hawu, wena mvelo nono ka, anizeni lana. Bantabami, ngicela uyongithathela isikhwama sami ezansi ngikhiphele imali ukuze ngizoyongithengela ushukela esitolo. Hhayi, engathi angizwanga kahle ntombazane. Mina uNonkayise ngiyakwazi ukuthi ahambe esitolo kuyashisa mina ngalo mnyaka. Usuvela kahambe Ukuthi yedwa. ngaze kwazi ukuya esitolo. Usuvela kahambe yedwa, mina ingane ngeke ikwazi ukuya lapho kuyashisa. Sisi usho ukuthini ukuthi ngikaze kwazi akayona nengane ngoba phela ngiyazithuma ingane. Hhayi angihlangani kodwa ngisho ukuthi yami ingane mina yini lapho thume yakho. Kusho ukuthi uzohamba yedwa. Ayikho into engenayo ingane. Ekhaya. Hayi, futhi uzohamba yedwa futhi othi ngiyozikhiphela mina le mali. Noma ngicela uzihambele nje wena. Kuzoba lula. Azwantoda. Sasizavelele inopopo. Abafazi basemadolobheni babefuna abantu kulozeka abafazi abanje. Babona. Sasizavelele inopopo. Bakhende insangu manje. Manje ukhipha nendoda yakho dadewethu. Hayibo, ngikhiphela. Hayibo, ugugile lento. Hayibo. Waze ngcolisa impela khona ezoshayela umfazi kamfowenu. Awu kanti wafikela nje ekhaya. Kanti wemntasi ngisazosika. Eh? Khona omunye ushona engiwubonile we-weave. Sengizo install. Ngifuna ukuthi mangithi. Sengiye edrobheni. La Shaka mina pa installation manje. angiganile phela mina angiyena umfazi kafesu lo. Uphi ke yena vele? Ngibonile zulazulala nalesigqebhe sakhe abethanda nokuqeda Kabutishizela, silambile futhi namanje ngeke ngipheke. Ngiyabonga dadewethu. Ha, ungapheka kanjani? Habe. Impigogo ikhona. Phekela intombazana semzini womuntu ekhaya. Zimbi lezo ndawo. Webabhemuzasha intaba memhlophe ankinqimihlola awunastep kwendoda ngakutshela esikalini ye webabhemu ayikhali ihlangene awukahle wenduna isigodi sakamshibaneke siyazuma wathi inkankane nenkankana lidla umnyundu wangaku wathini lo magama wenduna ihlangelwe babhemu ngasho mina khuluma phela ngithe ihlangelwe babhemu wenduna. Yusuf Komazulovu Emdilovo nje yithi amakhosi Omahlala bezondana Ipesikhothi eqeda bathi kwagodoli indoda Noma ubuhlungu buselwa kodwa bathi ayikhali indoda Ngiyakhala ngompethe omdwala bamgwazele wena. Lento ayisoziphele nduna, ziyeke zibulalane nduna. Ezami induku sishaya indoda ikhanda, inkinga ngezwe indoda ikhanda. Kanti babulala uzalo, awe malo, manje siyohlala sizondana, manje siyohlala sizondana, ngoba nalazi iqiniso. Bahlangene. Umahlala bezondana. Bahlangene umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Bahlangene umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Bahlangene umahlala bezondana. Bahlangene umahlala bezondana. Bahlangene umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Bahlangene umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Weba, weba, Sasha. Intaba memhlophe, ankinga imihlola. Awuna step wendoda, ngakutshela esikalini. Yeah, weba bhemu. Ayikhali ihlangene. Wenduna, isigodi sakamshibane besiyazuma. Wathi inkankane nenkankana lidla umnyundu wangawu. Wathini lo makhaya wenduna, ihlangelwe babhemu ngayo. Wenduna. Bahlangene umahlala bezondana. Bahlangene umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Bahlangene umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Umahlala bezondana. Bahlangene umahlala bezondana. Yusuf Komazulovu, Emdilovu nje yithi amakhosi. Omahlala bezondana. Ibesigodi eqeda abantu kwagodola indoda. Okumhlungu msolwa kodwa bathi ayikhali indoda. Ngiyakhala ngompetha omdala bamgwazele wena. Lento ayisoziphele nduna. Ziyeke Ekhaya. zibulalane nduna. Ezami induku sishaya indoda ikhanda, inkinga ngeze indoda ikhanda. Kanti babulala uzalo, awe malo, manje siyohlala sizondana, manje siyohlala sizondana, ngoba nalazi iqiniso. We ma. Ma, Yebo mntanami, kwenzakalani ekhaya ma? usho ngani? Ngisho ngoba uMakhoza uphuma ehlathini kumanje nange nebhakede yokha amanzi. Balele ukhethiwe noZamambo. Balele bayimquba lapha. Kwenzakalani ma? Webheki mntanami. Angifune msindo la ekhaya, angifune msindo. Uyangazi ukuthi angifuni ukukhuluma. Uyangazi ukuthi angihlangani nezindaba. Usho ukuthi wena ma ngoba ungaboni ukuthi lento eyenzakalayo i-wrong. Bheki. Awuboni ukuthi lento eyenzakalayo i-wrong. Bheki, odade bena ngithi uyabazi. Angithi uyabazi bawuhlobo lini. Iyona-ke into engiceka kakhulu leyo ukuthi ngiyabazi. Uzolokhu ungibuza imibuzo ngodade bena. Awufune msindo. Angifune msindo. Sengibanga umsindo manje ma. Angifune msindo la. Into engiceka kakhulu ma. Nje usho ukuthi ngiyabazi. Ngibazi impela bebekhuthele, bakhuthele kabi. Bebesebenza nje ekhaya. Yonke leminyaka bebesebenza lekhaya. Manje mase khona umakhoza abasasebenzi. Uthi abenze njani? Ma. Uthi abenze njani? UMakhoza akazelanga ukuzoba isigqila sodadewethu noma sanoma ubani le ekhaya. UMakhoza uze le ekhaya ukuzolekelelana nabo okhethiwe benozamambo. Futhi okhethiwe benozamambo uma behluleka, uma kuthi bahluleka ukusebenzisana noMakhoza. Kusho ukuthi mina nabo soba nenkinga. Manje uthi mina ngenze njani? Soba nenkinga buka ma. Manje uthi mina ngenze njani Bheki? Hayi, sithando sami. Kwenze Yabona njani? bheki manje ngikhathele. Ngikhathele mina manje odadewenu ngikhathele. Sekufike la ngikhathala khona ngempela manje. Oh. Sewusisi bami manje. Akusebona usisi bakho. Uyazi ukuthi mina ngihambile ngaye ehlathini. Mangithi ngiyabuya amanzi akekho ngadonsa ibhakede ngahamba ngayokha amanzi. Mangibuya ngabeka ibhodo ngithi ngiyabuya ukuzogeza ibhodo liphansi manje angazi ngenze njani ngempela manje ngikhathele. Hayi. Wenze njani? Bheki, ibhodo liphansi ngilifice ibhodo liphansi eziko, aliphekiwe ibhodo. Uba wenza lokho? Angazi Bheki, angithi ngikhuluma nawe bengikade ngilapha ngigeza. Ngeke awuthi ngilungise. Ngikhathele sekufike ekugcineni okwangampela ke manje. Hayi umuntu akayilungise ngeke ngeke ngeke. Awu ngeke. Ngeke. Zamam. Zamam. Kublo. Boss. Mina. Zamamba wena nzamamba wena. Oh. Hey. Zama. Yini? Ibhodo. Lifunani la? Hayi bo Bheki. Wabuza mina selifunani la nje kwathi ngiphuma ngale ndlela mina. Mama. Uzothula nje Zama makhulume nami ngale ndlela. Ngenze njani Bheki? Ngenze njani? Ngempela usangenze njani? Ufuna thini? Inga nje uphendula lokho okubuzile nje. Ufuna enze njani? We ma. Usho ngoba ungemuzwa, ngoba ungamuzwa uza mama ukuthi le ndlela akhuluma ngayo nami ayinhle ngibe nobhuti wakho omdala. Weza mama. UMakhoza uvuka ekuseni waya ehlathini. Mebuya ehlathini akugeziwe izinja la, kugeziwe amabhodo, akenziwe lutho. Uma ethi uzama ukugeza ibhodo noma ukugeza izitsha, awekho amanzi. Uyasuka lapho uyokha amanzi. Nilele nina la. Nilele nimquba niphuphumele la. Uma ebuka ukha amanzi nisalele la. Nilele nigcwele igceke njengengulube. Uyabuya lapho uyabasa, ubeka amanzi opheka. Uyaphuma uyogeza wena, uthatha wona lawo manzi lawo. Uyogeza ngawo. Hayi ngeke. Manje usho sikwenze njani? Wana abaza kho umfazi wakho singamele sina sosenze sigeze. Wana kho umfazi wakho. Yabona mina zamama ungaphinde ungibuze lo msuzo ongibuza wona. Aphinde mina ungibuze lo msuzo ongibuza wona. Nina belele la. Ningenzi lutho ngoba phela nina senanqamula izandla. Angithi. Lalela. Weza mama. Angifisi nangelodwa ilanga ukuphinda ngibone le nto. Angifisi ukuphinda ngibone le nto eyenzekayo. Ayigqoka ukuthi iyagcina. Uyangizwa? Siyazwana. Ngiyezwa. Kuhle nonjani? Ayike wena mntakamama. Thatha leli bhodo leli. Ulibeke ezembeni ngokhipha wakho. Abe. Likhishwe yini lemizuzu ngizwe ngibeze. Zama, thatha leli bhodo leli ulibeke ezembeni ungaze ngicikeke. Masucekile bese wenza. Masucekile. Masucekile. Sewuyithina manje sinomsini. Sengibangumsini manje mama. Bangumsini manje. Dana, uyazi ukuthi selokhu nafika la ekhaya umsini ukuthula akukho la ekhaya akukho ukuthula selokhu nafika bheke futhi ngizoshaya phela Sekuyiphutha lami. Fukeni bhekuzana mama selokhu ufika umsini umsini la ekhaya khathele msini khathele bantu bami khathele. Ay, mina lento yokuthula ngiphumule ngezingane zami. Ay, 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 ay. Lungile. Lungile ma. Wena wosha amasi. Umkhwanazi. Ngiyaxolisa ma. Kakhulu nje ngokukhulu ukuyithoba. Ngizothi ngisuka nje la. Ngibe ngiphuma ngesango ngihambe le ekhaya. Ngoba cha ngiyabona ngazuthi angisamukelekile. Noma ngingasazi-ke nje kodwa isizathu. Kodwa ngiyabona ukuthi hhayi angisamukelekile impela. Ngizohamba ngikushiye namagugu akho. Usale nawo. Ungeke Hey, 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 hey. Ibo. Makhosi. Lungisa uNomvelo siyahamba manje. Siyaphi baba manje? Siphindele emuva eThekwini. Baba, nanoma ngathiwa yini ekudingile manje, ngiyazi kube ukunga-understandani kosisi, kodwa-ke ngiyacela bandla ukuthi sihlale. Asikwazi ukuthi sihambe manje. Asikwazi. Awukwazi ukuhamba ekhaya ungekho right. Akukuhle lokho. Eyi uma ucabanga kuyoshona nini nje usuku lakusasa umuntu ela. Mnyeni wami ngiyazi kunzima kithi sonke kodwa ngiyakucela akulungile ukuthi ufulathele ikhaya ungekho right nawe emoyeni. Leyo nto izosidalela umkhokho omubi. Eyi. Hayi. Lungile nkosikazi musho kanjalo ngiyakuzwa themba lami. Ngiyabonga sithandwa sami futhi thina sasinosuku esasivumelene ngalo ukuthi sizohamba ngalo. Ngibona ukuthi kuwumqondo omuhle kwakona ukuthi silulinde. Hayi. Umuntu wenza wenza kahle wathatha wena. Ngizobekezela nje noma kunzima. Lungile mama. Lungile hayi ngiyakuzwa. Yazi ukuthini? Kuzomele ngihambe futhi ngiyoqhubana nalo lela bhuti ngoba kusho ukuthi akekho ozolipheka ngaphandle kwami. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma. Yini lo ngiphekele yona? Ungakudla wena lokudla lokhu? Iphi inyama la? Iphi inyama la makhoza? Ukuthi nje wena ekuqaleni. Shuthi kuzodliwa iy'ntuthane. Shuthi kuzodliwa iy'ntuthane. Kuzomukhapha ongaka, usawuto ongaka. Khapha nosawoti. Uyababa lokudla. Hayi ma. Hey ngeke ngikudle mina lokudla. Lokudla kuyafana konke. Hayi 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 ngeke ndodana. Ku-right kabi. Hayi ngeke ngeke ngikudle mina ukudla nje. Akwazi ukupheka yini? Ukudla nje. Enze ngikwazi. Hayi makothe kama ngithatha. Usawuto lapho usawuto. Kumnandi lo. Hayi ngeke ngeke. Ngeke mntanami ngamane ngincame. Hawu ngamane ngidliwe indlala. Hawu ngamane ngidliwe indlala. Hawu ngeke. Hawu ngeke ngeke. Bebekazi phezulu. Hawu. Uphi noshukela? Wo ngeke. Hayi, ngeke. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Mina lokhu. Bantabami. Ewu ma, hayi. Sesindlela ngeqiniso impela ma. Nje hambe lapho. Ngiyothenga ke la. Ukudla Nkosi yami. Inkosi ibusise mntanami. Hawu siyabonga. Hawu, seniyahamba njalo. Hawu sesihamba impela. Hawu. Ih, manje bantwana bami sesiyobonana nini? Sobonana maduze ma, sobonana maduze, sobuya nje ngihlala ekhaya. Hawu mzukulu wami ngizokukhumbula. Hawu, Sale kahle gogo. hawu hambe kahle mzukulu wami. Hawu, uzokhumbula ugogo yenza? Yebo gogo. Ah, uyiphathe kahle yazi. Yebo gogo. Ukhule mzukulu wami yazi. Yebo gogo. Khona uzophekela ugogo iphalishi yazi mntanami. Yebo gogo. Ehe, ehe. Hawu. Engafika nani phela. Ngeke sahambe nomzukulu wakho. Ngamatekisi la. Makhosi, hawu hawu nihambe kahle makoti wakwami. Hawu ngibongile. Hawu sale kahle ugogo. Hawu. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya. Baba, gogo befuna. Oh okay. Ngiyabonga ntombazana kababa. Mnyeni wami, wafaka ifoni ephaketheni. Awuzukubuyelana ekuyena uzokuthi ngifuna ukuthini kanti? Hayi ngeke sithando sami angimele nyalabo bantu. Ngisabasuthi nje. Basamela. Hhayi-ke phela lapho, hhayi. Futhi nje uyabo njengoba kade sigcina ukugoduka, hhayi benze ezibukwayo. Bashaya amafilimu futhi nje nginokuzibuza ukuthi ukube kwawena-ke mnyeni wami ubungekho sesayidini lami bengiyoba yilini lapha emakhaya. Bengaba kanjani nje kodwa esayidini lapho sithando sami. Angikwazi phela, abakini negazi lini. Angasoze nje sithando sami ngaba sesayidini lapho bebheda. Futhi nje yabo sithando sami ngisekude nje mina ukuya ekhaya. Hhayi kahleke kahleke. Akukwazi nje ukwenzeka lokho. Wena laphaya uyinhloko. Noma zingashintsha izinto kodwa kumele bazi ukuthi uyinhloko yakuloya muzi. Manje mase kuhamba wena phela kusho ukuthi umuzi wakho okhabazela usuzofa. Hayi uqinisile sithando sami. Kunjalo ngiyinhloko impela. Kodwa hayi ngiyabona ukuthi uma namadodakazi akhe bazama ngayo yonke indlela ukungikhipha emndenini wasekhaya. Bayangikhipha nje ekhaya. Hayi kwabona kuzomele bazi futhi kuzomele bakufakele emakhanda abo kuzinze. Kuzomele kuzinze emakhanda abo ukuthi wena uyinhloko kuloya muzi. Uyinsika laphaya. Uma ngase kuwe wena loya muzi uphelile. Uwumnumzane lapha, uyishisa mpepho la kaMkhize, akukwazi ukuthi kuhambe wena lapha. Amadodakazi akini kuzomele akuhloniphe njengobhuti wabo omdala. Eyi ngiyajabula sithando sami ukhuluma kanje ngakhetha kahle futhi uqinisile. Kodwa ke eyi ngiyafisa nje ubaba usekhona. Ngiyafisa nje ukhabazela usaphila. Ngakhululeka mnyeni wami, zonke izinto zizohamba kahle. Ubona nje kuzomele ubafake emgqeni ukuze bezokwazi ukuthi izinto zihamba kanje. Kuzomele wena ubafundise ukuthi wena izinto uzenza kanje. Ushadile manje umdala unomuzi wakho. Noma izinto zingashintsha ebekade nenza ngazo ephambilini kodwa kuzomele bakuhloniphe. Bakwazi ukuthi umdala ubhuti omdala lapha kuloya muzi. Lisho uphinde leyo. Angingeleyo nje abayikholwa ukuthi ngishadile. Kubona nje ngazi ukuthi nje ngisewumfana omncane. Kwakhona okubuhlungu manje sengazi ukuthi mina ngilama wona lamantombazane kuyimina omdala kona. Kodwa ke kothiwani mama? Kuwumsebenzi wakho-ke lo ukuthi ubafundise kuseyimanje ukuthi umdala lapha ekhaya. Hayi njengoba ngisho nje ukuthi hayi ukube kuthiwa kusaphila ubaba mhlawumbe yena ubezokwazi ukuthi hayi kwenziwa kanjani mama nje. Ngiyakuzwa sithandwa sami. Ngiyakuzwa makhosi. Manje-ke Zamabo mntanami, usho ukuthini ukuthi nje akwazanga ngisho ukuthenga ngisho isishebo? Awu phela manje into engikwazi ukuyithenga impuphu ne-rice nalezi ezinye izinto. Into engakwazi ukuphuma izolo isishebo kuphela. 2000 rand wonke. Wathenga i-rice. Awukwazanga ngisho ukuthenga ngisho isishebo. Ngempela ngempela mntanami ucabanga kanjani ukuthi inyanga yonke somisa kanjani ngempela? Nanokuthi phela ma ngangilibhaye i-weave nansi. Bengiyoyikhipha-ke namhlanje enye imali-ke ngiyikhiphe ngayo leyibhaye i-weave. Usho ukuthini ibe malini yona leyo weave yakho? Kube yi-1000 nje kuphela. Angizwanga. Ngemali yeshebo. Uwazi kahle ukuthi inyanga yonke ngeke sikwazi ukuba nesishebo. Ukwazi wena ukuyothenga iy'nwele? Hhayi cha uzodla zona lezo y'nwele wena. Hayibo kahle-ke bo maye half. Angithi uzofona nendodana yakho wena iphinde ithumele enye imali. Sithenge ishebo, uzomtshela ukuthi ukudla kwanelanga. Hey, idokwe likabheki leli. Hhayi cha, yena ngathi nje ngempela nje bengasazi ukuthi uthatha imali asinikeza yona asondla ngayo, wena uyokwazi ukuthenga iy'nwele. Cha mntanami ngeke ngiyibuze ukuthi ngempela ngempela ikhanda lakho liyathatha yini kahle noma khona isipikili esingahambi kahle noma khona intambo engagcobhozi kahle la ikhanda lakho. Hhayi cha uyangimangaza. Imali engaka wena ukwazi ukuyothenga i-weave wena ukwazi ukuthenga iy'nwele. Hhayi cha sidle iy'nwele thina la ekhaya ngesimanga sakho. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Izinto azenza kimi ade angizalwa nguwe. Izinto azenza kimi athi angiyena owakhe. Ngenkathi nguye Basidlalela ibhola nje. Aninayo basidlalela ibhola. Hawu kungaxoxi siyazana kanjani. Ayikho. Oh, ouch. Hello? Hello. Sanibona ndodana. Ninjani? Ya siyaphila ngawo. Singezwa kunina njani ngalapho? Ey, mntanami. Hayi, alikho litheni. Kodwa ke mntanami engikufisayo. Bengisacela nje mntanami ungiboleke u500 rand. Ngafa bo ufuna ukuthenga ishebo. Hayi wena angazi noma imina ongezwa noma imina onenkinga. Uthi ucela nginike u500 ukuze ngithenge ishebo. Hayi ma awukwazi. Ange thina la sishiye ku2000 ukuthi nithenge ukudla. Qona ungike lo 2000 awenelanga njengoba manje ucela ukugcwasela ngo500. Ma Cha mntanami yebo kunjalo. Angithi nje lo dadewenu nje ufike wathatha yonke imali wahamba wayothenga ngayo iy'nwele. Manje nje mntanami asisakwazi nokuthi nje sibe nesishebo nje senyanga. Yilokuthanda kwakhe izinto mntanami. Angazi lengane nkosi yami ukuthi yabanjani. Wema uthi uZamambo uthatha i1000 wathenga inwele esikhundleni sokuba athenge ishebo. Hhayi awukwazi phela ma. Cha ngiyaxolisa impela ma uyongixolela kodwa thathani zona lezi zinwele lezi nidle zona. Mina nje ningaphinde ningifonele nizokhuluma indaba ukuthi ingakapheli inyanga. Hayi ngeke ngiyala. Avele waluvala-ke naye ucingo engisakhuluma naye. Eyi angikwazi-ke lokhu ungangihloniphi okunje. Hhayi bandla, hhayi. Ngokucela nje imali ufuna u-R500 sekuyicala. Hhayi. Uthini uBheki ma usuzosinika le mali? Hhayi mntanami angiboni kahle. Angiboni ukuthi uzosinika ngoba usevele waluvala nje wavala kocingo. Uyayibona-ke indodana yakho hlezi uyibiza inhloko yakulo muzi. Uhlelo kuzi kunika u-R500. Sengaze nje kuvalwe iy'ngcingo 500. Ngizothini ke ngimenze njani ngemali yakhe? Hayibo. Yini myeni wami sekwenzekeni? Uthini uma kanti? Hhayi ngeke ukhona. Yini? Ucela u-500 uthi ufuna ukugcwaliselwa athenge ishebo. Ulokhuzana uzamambo imali kade sishile uthathe i-1000 wathenga iy'nwele ngazi iy'nwele enjani lezi ze-1000. He. Hayi. Uyabona ke manje udadewenu, hayi sebenza kakhulu. Sebenza kakhulu myeni wami. Uyazi ukuthini? Angike ngimfonele mina sike sikhulumisane njengabafazi. Uyabona ke manje? Dinga sikhulumisane njengabantu besifazane. Awuzame ngoba umbona nje umuntu wesifazane. Ake ngikushayele ke. Awuzame. Usedinga ukushayelwa yimina qobo. Kanti yarini. Hayi uzongena futhi. Hawu. Ma nangu noMakhoza ufuna ngakufunani-ke futhi. Hello? Sisi unjani? Hayi, hayi. Ngiyaphila sisi ngithi angikushayele nje. Njengosisi sike sixoxe. Sikhuluma mina nawe. Cha sisi. Ukuthi mangikhumbula kahle wena uyalihola iqolo. Ukhethiwe futhi nawe sisikhethiwe uyalihola iqolo. Kanti futhi uma naye unayo impesheni yonke le mali engingazi ukuthi iphelelaphi. Ebese kuthi njalo uma kuphela inyanga uBheki ufake imali engango-2000 lapha ekhaya. Yebo-ke we-accountant ndinike. Lapho-ke sifika kanjani-ke kuyona yonke leyo nkulumo? Ngoba phela nobala imali uzazi kakhulu imali. Sifika kanjani-ke lapho? Cha, inkulumo yami sisi iyasekuthenini nginombuzo la ukuthi yindaba-ke ngale mali eseceleni ningafezi ngayo iy'dingo zenu? Hayibo, lalela la, we mfazi obovu. UBheki kade senzela izinto, ayikho into ade engasenzela yona le ekhaya uBheki, ungakafiki empilweni yakhe. Manje wena sekukhona sekukhona izinto esengeyazi aze asenzele zona le ekhaya uBheki. Sekumele ni-understand, sekumele niqonde ukuthi ngisho nanoma ngathiwa umfowenu ubekade enikhiphela malini, nanoma ngathiwa ubekade ekwazi ukunenzela yonke into ngaphambilini. Sekumele nazi manje ukuthi unonkosikazi, unomndeni, nathi siney'dingo. Njengoba ngisho sisi ukuthi hlangana sekuthenini siwumndeni wakhe nathi siney'dingo zethu ekumele sizenze la. Manje akakwazi ukuthi afike akhiphe imali lapho aphinde futhi phinde kumele akhiphe enye. Lalela lana-ke wepopo, ayikho into engizoyibonisana nawe mina. Angiyena owakini, awuyena owakithi. Cela nje uhlukane nami. Asibona nje abangani. Finish. Hello? Hayi, wavele walicima. Joyela kabi. Umfazi obovu bo. Sethini ma sekwenze njani? Naye ukhuluma bekhulumela uBheki ngale mali yakhe uthi usho ukuthi naye akafuni ukuthi uBheki asinike le mali yeshebo. Yazi ayinkinga ngindaba yeshebo bo. Hayi odadewenu. Ngabe uthi wenzani? Hayi. Uyabona sithandwa sami uZamambo udla mbedlu. Akalawulwa umuntu uziphethe. Uyabona ke mnyeni wami lento uZamambo ayenza kumina. Kuyena iyobuyisa iphindaphinde yami. Okubuhlungu nje ukuthi uwumuntu wesifazane. Naye usazohamba emizini yabantu. Mhlampe yena uyofica lokho akwenza kumina sekuphindaphindeke kaningi. Ngeke uze wazi. Oy. Khoza bambo la wahamba. Uzamamba kayindawo. Uma ucabanga khona umuntu ongathatha uzamamba. Ungayisho lo nto udadewenu wena oyobe usukholeka amalobolo. We ngabe ubeveliphi? Loya muntu udla bhedlu loyana uyazilawula. Khohlwa. Ngeke uze wazi njalo. Khohlwa sandwa sami khohlwa khohlwa khohlwa. Hhayi baqinisile bethi ukuhamba ukubona. Uyabona manje ngibone konke ngigeze izandla mina ngomndeni wakho. Hhayi ngangithi ngizokogana shem. Hhayi ngigeze izandla. Ya uzogana mama. Lalela yabona kusasa lokho kusana. Kufanele sinikele khona ekhaya. Hawu. Siqeda nje kubuya sesiphinda khona futhi. Mama kufanele yabo nje le. Kufanele nje socacisa ukuthi simiphi itshe seligaya ngomunye umhlathi right now. Kufanele bazi because njengoba isuka kuwena bavele balale nizona esingayazi iqhamukaphi ngawo. So right now ke kufanele bazi itshe ligaya ngomunye umhlathi futhi isuka kumina le. So ngiyobacacisela nje kusasa. Uyabona ke mina umusho njalo angivele ngisukume ngilungiselele ukuthi ngiyopakisha ngiqoqe ngoba ekuseni shuthi sinikela khona. Hayi sinikela khona naye phela. Hayi kodwa nawe awukusahlela ngisho ukuhlela nje. Hayi hayi. Hayi sasungiphathela nami la oh nkosikazi ngiyabonga. Kodwa ke phela mama sekumele sicabange enye indlela ke manje. Uyamkhumbula lo baba lo owayefuna ukubekwa la endaweni yale ekhaya. Kusakhona kade kusakhona ubaba. Oh. Mina bengicabanga ukuthi sivele sibabe. Engathi ngiyakhumbula mntanami. Kodwa nje uMkhize ubaba weni enganje wayibeke uBheki. Hayibo ma, uBhekwani? Ngiyakutshela wayibeka uBheki. Hayi ngeke. Futhi ke phela ngisho kuthiwa naye uBheki kuyezwa ma. Ngeke azaze amxoshe umuntu esakhile endaweni. Asizombeka nje. Ngeke aze amsuse. Uzobe ezwe ngobani ke futhi uBheki. Eyi uthi uyazi yini ngoba phela uzolifuna lelo lungelo lakhe njengoba eyindodana la. Hayi uyosala kanjalo. Aze azophila ukhipha fana weshebo. Uyozibona-ke. Kumele nje manje Kodwa sivukele kuyena lo muntu. uma usukhuluma ngaleyo ndawo yezisi uzobona umsindo ozosuka ngiyakutshela. Simfonele mama lo muntu ngeke phela silami sizolamba inkinga. Ayi asifonele ayikho into Sizolamba esizoyenza. inkinga. Ayikho into esizoyenza phela ngoba ngeke ngempela impilo yethu sihlale siphile singenashefu. Asikwazi. Awuse ngimfonele nje futhi mama manje nje. Kodwa ngizofonela unkosikazi wakhe ngoba phela manje sekuyilezi zikhathi. Ayi ngizomela impela ubafonele. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Izinto azenza kimi ade ngizalwa nguwe. Izinto azenza kimi athi angiyena owakhe. Ngenkathi ngibuye ngilale ngadli nokhu ehambe nawo ubaba engazi. Yazi le nto iyangicacisa ngali engani nguwe. Ngigcina sengibuza imibuzo eminingi ukuthi igama elithi mama lisho ukuthini eminingi. Uyoba nini ngidlala le ndoda engibiza ngobaba. Hayibo mnyeni wami. Cela uzongibukisa wodwa. Ngathi omanje labaya nosisi Samambo. Oh, Kwenziwani lapha? Kwase kunesixuku esingaka. Ayibona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Awe, hey, ngikhala ma uyangihlupha ubaba. Izinto azenza kimi ade ngizalwa nguwe. Ah, izinto azenza kimi athi angiyena wakhe. Ngenkathi nguye ngilale ngadli lokhu ehambe nawo uma bengazi yazi le nto yengizagcisa ngali anguye ngigcina sengibuza imibuzo eminingi. Ma. Kwenzakalani la? Hayi ngithengile mina ngiyabekwa nje into libizobeka mina. Ma. Bheki, wena ubona ukuthi kwenzakalani la? Akwenzeki lutho. Akwenzeki lutho. Ngibona kukhona ngisho nanenduna. Ningangitshelini ukuthi senidayise ngendawo la. Pho kunani uma sidayisa indawo ebheki? Silambile, angisosifakela ngemali, silambile. Sifuna ukuthenga Ma, ishebo. ma, usuma wena. Ngingayidayisa kanjani indawo yami ngaphandle kwemvumo yami? Asidinge imvumo yakho ebheki ukuthi sidayise le ndawo le. Indawo kababa yonke le, yonke le. Ma usihlamba bewungazi bhuti. Oh. Okay. Cha. Kulungile ke. Mntaka ma. Mntaka Gcwabe. Kusuka namhlanje usuyinhloko yalomuzi sengehlela ngezasi. Ngiyakugcoba sisi. Ngiyakugcoba usuyinhloko yabona mengikubona mina wena ngiyakhothama. Ngiyakugcoba sengiyahamba. Ke ngiphinde ngubeke wami umcondo lekhaya. Ngeke ngiphinde. Makhoza qoqa wonke amasakane ethu. Siyahamba lekhaya. Asambe Makhoza, asambe. Asambe Makhoza, usengami wena lekhaya, asambe. Uyaduba manje uyahamba. Bahamba. Ndawo kababa le. Ekababa. Samama! Samama mntanami! Uyakubani izalukwazi yini manje? Inyawo zami. Zinjani inyawo zakho? Kwenzakalani? Isingenza sami mntanami. Sinjani isinye zakho? Hayibo, kathi kathi. Vuka. Kwenzakalani ma? Uzwani, uzwani. Uzwani, yenzani ma? Usinyawo, usinjani? Kwenzenjani ma? Ma usaphezulu kwenzakaleni? Kwenzenjani mntanami? Izinyawo zakho akazizwa. Iy'nyawo azizwa. Kanjani manje? Ma kwenzenjani? Zibuhlungu. Awuzizwa? Asisamhlukumezi. Awuphakame masibani. Eh ma. Baba phela zanabo phela uyasinda lo muntu. Ma sukuma phela. Zama nje sothini manje? Fonela ba? The number you have dialed cannot be reached. Please try again later. The number you have dialed cannot be reached. Please try again later. Khathi wazikende zinamba. Inamba zoba. Ubheke nomkakhe. Ha. Hayi, isibindi onaso. Ubucabanga ngempela wena, ucabanga ukufonela ufonela nobhuti ubucabanga. Usho ukuthini Khethiwe? Hawu. Zama usukhohlwe into eniyenze ebhuti nina la noma. Nidayisa indawo yakhe ningamtshelile. Usukhohliswa hamba kanjani ubhuti la? Hawu kahle-ke bomama mfundisi nentshumayelo zakho. Yazini ma kumele ngokuhamba kuhola namhlanje khona sizothenga nokudla. Asinakudla phela la ekhaya. Eyi andika akukho ngempela ukudla. Yabo nje indlala isibulala kwangempela kuzophuma isidumbu. Futhi sengibonga ukuthi iy'ngane zethu azikho la ihlala emakubo. Ngabe zinjani? Ngabe zinjani kule ndlala engaka? Ayi kuyabhubha. Ngcono kona nje zifike mayavakasha iy'ngane zethu. Ngeke ziyimele nokuhlupheka sihlupheka le ekhaya. Nenze njani ngoba? Hayi ngeke. Awuzame ukumnakekela uma ngihamba ngigibele phela ngihambe ngizame ukuthola ukumholela ngithole ukudla. Kuzofanele usheshe ubuyeke. Ngizoshesha ngibuye ma. Khuluma nomzamambo kwenzenjani? Kwenzenjani sisi? Uma akaholanga Khethiwe. Kanjani manje? Kuthiwa kuzomele ukuthi ayovuselelwa ezahola ngenyanga ezayo. Hey! Sasathwala kanzima Zamambo kuleli into khaya. esiyithini lena? Yazi mina lento. Njengoba le ndlini nje kungekho ngisho into esizoyidla ke solala siyidlile namhlanje into esizoyithini le? Uma ngizama nokufonela nobheki. Esinamabhadi kuleli khaya. The number you have dialed cannot be reached. Please try again later. Hawu kodwa uNkulunkulu wami. Kwenze njani manje sisi? Alingeni ucingo labheki. Alingeni kanjani? Akalibambi noma Hayi isebenza inamba. Phinde ngizame lo mfazi wakhe naye. Awuzama yena. The number you have dialed cannot be reached. Please Hawu kodwa uNkulunkulu wami. Kanti sonene, Khethiwe sonene. Alingeneni. Azisebenzi zonke lezi zinamba. uNkulunkulu wami. Senze njani manje? Lolu sizo olungaso lubheke lo bani? Awu kodwa bheka ikhaya. Ulaphi kodwa sekudinga kangaka? Zamamba sowenze njani makunjena? Angazi mntakababa. Yebo, dadewethu. Njengoba undwaze engathi ugqashukelwe ulayini nje manje, ithini iplani yakho? Eyi, Khethiwe dadewethu. Mina angisazi nje manje ziyime emthumeni. Hayi phela azikwazi ukuma emthumeni dadewethu. Ngoba ekugcineni kosuku uma kufanele asizakale. Kufanele siqhamuke neplani ngempela. Hayi bo Khethiwe. Mina manje ngihlala nanayo yonke lento ngitshela yona. Imali wesisi. Awucabanga ukuthi uyobheka ubhuti mhlawumbe? Ya. Mina kodwa bengicabanga nje ukuthi kumele sithole uma usizo kuqala khona ezokwazi phela ukuvuselela impesheni yakhe. Sithola kanjani usizo? Bengicabanga lo mama lo owumama umthandazo. waSithole. Mhlawumbe siye kohlola kuyena, mhlawumbe sizwe. Oh, lo mama waSithole. Ngicabanga ukuthi umqondo asambeke phela. Kodwa manje yini uma uzosala nobani? Kade ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngimbize sizohlolela le khaya. Ngizomchazela lesi simo sikamasi kanjani ngoba ngeke sikwazi ukuthi sihambe naye. Ngicabanga ukuthi umqondo ungabusapholisa amaseko vele ushone khona. Okay, ngizovele ngihambe nje kuye khona manje. Makhosi amakhulu. Ngiyakhuleka kwaJobe, ngiyakhuleka koMatshana, ngiyakhuleka edalweni zakoMkhize, ngiyakhuleka edalweni zakoMkhwanazi ukuthi babe kanye nami kulo mkhuhlane ovele ekhaya, tholakala ikhaya ekhaya lakoMkhize koKhabazela. Ngiyanxusa nonke nyalo ezinhle, yibani nami manje ninginisa isibindi, ningiphe ikhambi. Ngiyakhuleka, yibani nami-ke manje nyalo enkulu. Izinto ziphambene. Khaya lakaMkhize, khaya lakaMkhize, eyi eyi mawami, kunenkinga ekhona la, kunento ephambene la, kodwa akukho emzimbeni wakho. Abantu abadala abadiniwe mama. Mama, empilweni yakho izimpi zakho ubambene nezimpi zabantu abadala. Kuleli khaya kunenhloko yaleli khaya edinge ukuthi nje izizwe ukushisela impepho. Base inkinga zakho ziyaxazululeka mama. Hayibo. Hayibo, ngoba ngisimyeni wami nje. Ukhabazela ngamabhobo. Kade abambele emhlabeni, kade eshonele. Ah. Inhloko mama egamele leli khaya lakho mama iyona edingakala nje ukuthi kushisele impepho kuze kuxazuleke iy'nkinga zakho mama. Sekufanele nitholeke manje inhloko yale khaya izokwenza izoshisa impepho. Kuze uma wena lulame. Ngoba iy'nsuku zimbili iy'nsuku esele. Funa nibe senitholile inhloko yale khaya ezoshisa impepho ishwelezele uma wenu kubantu abadala. Mase kuba khona nenhlambuluko ngoba izinto khona la zaphithana khona. Nakya. Yezwa-ke zamama. Siyazi mama umthandazo sizokwenza njengoba usho. Ikuphi lokhu ukuthi uzokwenza? Hayi bo, kusho ukuthi Ikuphi othi uzokwenza? kumele zame ukuthola umfowethu phela. Muphi lo mfethu okhuluma ngaye? Obheki. Ngempela. Uyakhumbula ukuthi kwenzakalani ukuthi umfethu ahambe angabe esabheka emuva la ekhaya? Usakhumbula lokho? Kodwa phela ke sezinto ziyaxoxwa lemnyama. Ababonele ngomlomo bophinde baxolele ngomlomo futhi. Isikhathi sokuthi phela manje lesubheka kubuyele ekhaya kuxoxwe esasimane ngakho kuxoxwe ukuze phela uma akwazi ukululama. Ngoba ngoba ususenkingeni. Sekumele ubhuti manje abuye exoxe ngoba wena. Uma wethu sonke phela, uma wethu sonke phela. Nawe uyamdinga nje phela. Angithi nanihlangene naye umalo. Nixosha ubhuti la ekhaya. Hayi bangazi usukhuluma kakho nje nami. Sengithule. Eish, bataba ilungiseni impela indaba yokuthi nithole inhloko yale khaya. Akusasizi manje ukuthi nileni ilwa nodwa. Khona kuzotholakala ikhambi kumaweni. Bantu abantu ngicela indlela. Kulungile ma, sizokuthinta uma sesisilungise yonke. Yebo kozwa ngani bantabami? Yebo ma. Kulungile. Dadewethu. Ngempela ngempela senze njani uma kunje? Siyilungisa kanjani le nto esibhekene nayo? Hayi, khethiwe kuzomele ngofuna ubheki. Ngicabanga ukuthi umqondo omuhle-ke lo. Manje ubucabanga ukubheka nini? Bengicabanga ukuvuka nje kusasa ngivukele khona nje. Ayikho enye indlela engingayenza. Asithembe ukuthi usayazi indlela eyakhona. Hayi, ngiyayizwa indlela khethiwe kodwa nje kungcono ukuthi bayatholakala phela emafonini ukuze bezongilindela ukuthi ngiyeza. Njengoba bengatholakali nje iyona into enginika inkinga kakhulu leyo. Eyi, nale ndlela abahamba ngayo nje la ekhaya. Engabe bazoyibheka kanjani-ke indaba yokufika kwakho manje ngoba uma esegula. Kodwa-ke usuyokubona phambili lokho. Okubalulekile njengamanje ukuthi uma abe right. Ya, Khethile. Ngiyabona nje into engiyicabangayo nje ukuthi wakona kubheka uzoyithini nje indaba yokuthi ngifike emzini wakhe emva kwayo yonke lento eseyenzakalile. Sekuphela iminyaka emibili yonke abakazi bawubeka umcondo wabo lekhaya benomakoti. Angazi nje ukuthi uzongibheka kanjani emva kwalokho ukuthi sidayise indawo yakhe sinomama. Iyona nje into engiphethe kabi kakhulu leyo. Sisi, akusabalulekile manje lokho. Okubalulekile ukuthi umthole ubhuti sikwazi ukulungisa inkinga kama. Okunye nokunye ukubona ngendlela ukuthi ukulungisa kanjani. Ya, uqinisile yazi. Ngisahamba-ke la. Ngiyathemba nje ukuthi ubhuti ngizobuya naye. Eyi asithembe sisi, asithembe ngempela yabona nje angazi uma ngathiwa ngempela ubhuti wangamtholi usomisa kanjani. Hayi, asihlale nethembeni. Kumele simthole ubhuti njengoba Phuthuma, sishilo phuthuma, phuthuma mntana. Umnakekele uma ngizobuya. Okay, sisi. Ma. Hey. Ma. Mama usithole phuthuma. Phuthuma ngazi kwenzakalani Kwenzenjani? Iza phuthuma. Mama, Kwenze njani kubamkhwanazi? Ma. Usegula nje ubamkhwanazi. Hawu isimo sesinje. Kodwa niyamthola ubhuti wenu. Zamambo. Zamambo phuthuma. Phuthuma Zamambo. Kwenza njani? Ma, ngathi ma iyajuluka. Ma. Kubi ma wena abantu. Ma. Kubi. Zamambo uyamthola ubhuti. Zamambo uyamthola. Ngimthola ubhuti emzini wakhe. Kanjani manje yena? La kade ehlala khona kuthiwa wadayisela omunye umuntu umuzi yena usahlala eGoli. Nkosi yami kuzozwa njani? Yini mama thina zinto ekumele siyenze ukuze uma asende? Isimo masesika nje nama ayikho into engingayenza. Isho noma yini ekumele ngiyenze mina ngizoyenza njengenkosazana yale ekhaya. Into engasuyenza phela lo manje kufuneka ubhuti wakho kuyena ozomshisela impepho. Kwamina ngamshisela impepho. Hayi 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 cha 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 impepho. Ngizoyishisa impepho ngeke sifele uma phambi kwethu. Ma suka. Hayi Zamambo uzoyishisa kanjani impepho ekhona ubhuti ephila? Sizoyishisa ngithi ubhuti akatholakali. Ma suku. Nami lokho. Zamambo uzoyishisa kanjani? Sengiyahamba uthi uzoyishisa wena impepho. Suku ma. Uzoyishisa kanjani impepho? Manje ungayenzi lento zama kumfihla. Kahle. Kahle. Kahle kahle. Shesha kahle. Ma, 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 ma. Kahle wangisiza. Siza kahle. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Wena noma wawungivisa kuseni ngovivi usungibhekelile ukudla kwami wovini hlala ngikhulekela ukuthi ngisinde ngozini uthi isifiso sakho ukuthi ngihlale ehhovisi kwakubuhlungu mhla udlule emhlabeni isilonda savuleka namhlanje silapheki yazi ukuthi ubaba usenikele otshwaleni okubuhlungu kakhulu ukuthi ubaba ihlaza kanqeni yazi ngihlale ngikhala njalo inyembezi athi ukhala ngeke kuvuse unyoka ethuneni nithi indoda ekhali kodwa mina ngekeni khale ngikhiphe konke ongaphakathi esifubeni wemama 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 Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi.